Ma comrade hayi ngicela ukubingelela manje ebusuku indaba ezinhle kakhulu hayi sengitholile udaba kubanikazi balo hayi konakele ma comrade khululekani indeed iparliament ngeke likwazi ukuhlala lizoshoda ukuze likhave le number ngenxa ukuthi sobe singekho thina okay ke asibuyeke manje ngiyakuhlebela ka-ANC xatshwene ngaphakathi kakhulu bafuna ngisho ukubambana ngezandla manje sebehlukana phakathi manje ngikunika nje udaba ongalinaka ukuthi ngilithathaphi kodwa sengilithola ngabanikazi balo ngizokuhlephulela kancane abanye bathi hey bahamba no-ANC 70% wobuholi baka-ANC obuphezulu buthi bona cha sihamba noZuma thina asingeni indaba yabelungu ukuthi nina niyahluleka nifuna ukufaka abelungu kule nto le ayizolunga ngala mangabe ngingavota mangabe singingahlala iparliament kuzoqala phansi phela kuyovotwa futhi kuzobaphoqa ukuthi bazaqala phansi kubalo kuyabaphoqa ukuthi bazaqala phansi kubalo ngoba maybe aqala phansi kuvotwa bazolimala kakhulu yabo so manje konakele nje kuxabene ubendle ufuna ngabe ihlalile namhlanje yangahlala yabona ke sekonakeleke mangabe sekunje umuntu oyolamula uANC uJacob Zuma njengoba uxabene kanje abanye behamba noGwede eMontashe bethi bona bafuna uZuma abanye bengala ibambelane ekuthenini futhi beshada ne-DA i-DA izothatha uStenhazen bamenze udeputy njengoba udeputy uzobe sewupresident automatically ngoba bazobe sebethi wena ubabuye phalaphala wena ekhala elikhulu sikushaya ngevote of no confidence ngaphakathi eparliament kanti eshaya emnyango automatically lo uyaqhuma uhambe ubupresident sewupresident wezwe kanti laba oGwede abayifuni lonto abayivumi hayi kuthiwa impela iningi lithi hayi lutho ayenzeki lonto thina mekuthi nihamba niyafaka ngabelungu siphinde emuva sihamba noZuma manje siyaresigna siyoba umkhonto wesizwe ave konakele ma-comrade ukutatazela benginako sekuphelile emva kokuthi nje ngithole information ngithinta umnikazi wayo information athi kunje khululeke phakathi ma-comrade ngikhululeke phakathi ibona bakagogo abancenga uZuma uZuma siyakucela manje lungisa nayo inkinga ngeke singendaba belungu thina ave kumnandi for that reason uZuma lo mbone ezikhululekele nje uyayazi into ezobanjani ubeyazi so ma-comrade ayibeka moya phansi nami bengiphethe ikhanda ngiqemuleka ikhanda ligqizileka kunento ezizokwenzeka nje kusuka manje kuyaphambili ezizokuthusa kunenqumo ezingazithathwe manje ezijulile zokuthi mebengafuni iqele phansi kubalo ukuthi kuzovotwa ngoba eparliament asiyi abantu abakhe uzubona ukuthi lento izokwenzeka akekho umuntu omazi ukuthi uye eparliament manje akekho nje umuntu ongamkhomba ukuthi lo uye eparliament cha kodliwe list kuthulwe nelist nje ngoba manje kunalesimo esikhona kahle amaqembu seyazi kuzohamba abantu uyabona nje umusima imali iqembu lakhe khamba bakhethene ebandla bawu3 bandla shem kuhamba thuya ku-national bese lo omunye angazi uyakweyiphi province so ma-comrade asibekezeleni sesisebenze kakhulu yabona manje sibekezeleni izwa ngami mina ngiyenze ivoice note ende kangaka indlela engijabule ngayo angiyazi yabona nje manje ngiyadla manje ngiyalala ngifuna ukukhuluma into eziningi angithi bye bye.